Amakhansela eDA nawe EFF awudubile umhlangano wokuqokwa komkhandlu kumasipala wase Mngeni namhlanje. Umhlangano ubanjelwe enkantolo yemantshi yase Howick. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli izindaba ze-SABC uMlondi Hadebe ohambisana nomthwebuli weithombe uNomhle Ngubane. Mlondi, sikwamukele endabeni zasemini. Sitshele ingabe lamakhansela kungani edubele umhlangano nanokuthi ke ingabe lokhu kukuphazamisile yini ukugcotshwa kwemeya? Amakhansela asemngeni namhlanje awe-DA kanye ne-EFF awudubile umhlangano obukade ukhona ehholo lomphakathi lapho bekulindeleke khona ukuthi kugcotshwe amakhansela nalapho kugcotshwe khona imeya kanye noSpeaker. Kodwa ke badubile umhlangano base beya enkantolo lapho befike bafungiswa khona njengamakhansela. Eduze kwami kukhona lo bekade ezoba oyimeya oqokela ubumeya endaweni yaseMngeni uChris Pappas ozositshela kabanzi ngomhlangano wabo ukuthi ukuphazamiseka komhlangano namhlanje bekwenziwa yini. Siyazi ukuthi vele kunecala ngaphakathi komkhandlu noma Mchibane lo obe investment manager walana. Kuma report akhona vele siyazi ukuthi maningi amagama abantu abavela abahleli lapha emkhandlwini abavela kulama report namanye ama officials. So siyazi ukuthi lento bebevele bazoyenza ukuphazamisa nje umsebenzi womkhandlu ngoba bazama ukuvikelana. Ukuphambana ngomthetho vele into ijwayelekile masikhuluma ngaleli qembu selikhuluma laba bayelo. So besazi kade silinda 22 years ukufika lana. Asinandaba ukuthi masilinda 22 hours ukuze kungene umkhandlu futhi. Kodwa ya vele bebevikelana abafuna ukuthi siqhubeke bazama ukuphazamisa ukuthi singene singcotshwe la emkhandlwini but siqhubekile ngenkani saya la e-magistrate ukungcotshwa khona sengingamakhansela ngomthetho manje sizoqhubeka manje sesibiza i-meeting yomkhandlo after 72 hours siyakwazi ukubiza leya meeting siqhubeke sikhethe uma befuna ukuba ingxenye leya meeting singajabula uma bengafuni cha vele khona into ebayifihlayo vele. Sibona niseqhamu lamaphoyisa njengamanje kwenzekani? So ngomthetho we suspension order ka MM uma Mchibane kubhaliwe lapho ukuthi akufanele abe khona kwi premises noma endaweni komkhandlu njengoba bekhona ekseni vele usephambene nomthetho silana uvulwe icala ngokuthi uphazamise imeeting ngoba khona kwakhe. Asibonga kakhulu lo beko Christopher Pappas oqokelwe ukuthi abe yimeya yaseMngeni municipality. Sibuyisele intambo kwene studio. Sibonge kakhulu ke Mlondi ngesikhathi sakho.